Ngihlele studio nentokazi lana ufikile umntaka Mlomo. Bacela abalaleli Fikile ngibuzile kubalaleli ukuthi bafisa ngikhulume nobani babhala baningi abantu ababacelile sase siyakudonsa sathi woza uzokhuluma nathi kade sagcina asikubingelele ohlelweni eshilo sikwamukele kakhulu namhlanje. Ngiyakubingelela Sizanele kade ngagcina nami and ngiyabonga kakhulu sithanda sami ngibingelele umlaleli woKhozi FM lapha ya ekhaya esalaleli namhlanje silapha eshilo nasiswami uSizanele. Ufikile umntaka Mlomo ngifuna zisuka nje bayakhala abalaleli bathi uphi ufikile asisamazi siyamthanda kakhulu angifuni ngizobalethela isingle emnandi ngalendlela bayamazi ke uJulisana angikwazi ukuxhuma so into engiyiphekayo ijule kakhulu. Fikile ngithatha ngikubuyisela emuva ngoba uhambo lwakho lolu esikhuluma ngabo namhlanje uhambo lwakho lolu uma ngabe ngikhumbula kahle istory sakho ngoba phela sibuya kude thina nawe kuncane esingakwazi uneminyaka ewu7 kodwa usuyaqala uyacula esikoleni awuzange nje uvesana ucule ngamhla usuwini competition sithathu sibuyinisele lapha emuva Sizanele nomlaleli lapha ekhaya ufikile kahle lento ngithi ubizo kimi ngoba I was 7 years njengoba esho Sizanele ngangisase esikoleni sasithi first year ke thina manje ingane zithi grade R grade bani so ngangingazi nami ukuthi lento nginayo but ngangizwa njalo mangicula ngibona abantu bekhala nginga understand ukuthi why abantu bekhala until ngaze ngilongikhula ngicula esikoleni primary ehalalisa senze sihle ngaze ngayiphembe isizwe ngilongigudlile nje nalokucula esontweni emingcwabeni babekhuluma ke abantu okuningi okuhlukahlukene ngokucula kwami abanye babekujabulela abanye ke uyazi manikhula niyingane nihwayelane lokushinza soka ayisuka mama bethi umculo phashile yazi iyouth ihlezi izophuma eceleni kodwa ke kula ngabona khona ukuthi kahle uNkulunkulu ikhona into ayibekile kimi. Wakhula wayibona lento ukuthi khona kodwa sakhela isithombe ukhula ekhaya okunzima kulona ugogo nomkhulu bakhona noma ukhona kodwa uma akaphilile. Yebo. Ugogo nomkhulu bebekhona uma egula wami wagula iminyaka engasindi engashoni so ngikhula kulomjondolo one room wodaka lo ogulela uma ngihlala ngubona nje ngamehlo engqondo njalo noma sengawushintsha ngenxa yokukhula kwezimo kodwa awusukile emqondweni wami ngilongigeza uma njalo ugogo ahamba emajalidini awutohoza abuye mhlamba kwesinye isikhathi abuye ngisamgeza noma abuye ngimfunza noma abuye ngiqeda ukumgeza kodwa ke uNkulunkulu kulolo sizi kulobo buhlungu ubeloke nami bengangilahlile ngoba bengalilahli ithemba. Ungakanani nje ubugeza uma? Ngikuma 20s ami nje go 20 something ngakufunda lapho kodwa ukuthi umuntu ogulayo ugezwa kanjani ngingazange ngibe unesi ngingazange ngaba laba abantu onompilo kodwa kwazenzakalela khona ngaleso sikhathi sengibhekene nasi isimo esinjalo umuntu ogulayo ushintshwa kanje uma until uNkulunkulu kuze kufike la khona ithatha isinqumo sakhe. Noma mhlawumbe kungasafundi uma uphekele nosisi wami omncane sibawuthuka uma wami kumele ngivuke ekseni ngigeza umaqala mhlawumbe ngabo 4 noma ngabo past 3 ngigeza umaqala ngimshintshe yonke lento yenziwayo ngiqede ngigeza usisi wami omncane ngimlungiselele esikoleni kuyima ngizogeza mina futhi nami ngilungiselele uhambo esikoleni ngisesikoleni ngiyafunda kodwa ingqondo ayikho iyona reason engazi ngagcina ngahlala nami phansi ngathatha isinqumo sokuthi angisiyeke isikole akusizi ngoba yisekho nento engiyifundayo ngihlele eklasini ngiyakhala uyangibuza uthisha umbuzo ufanele ngiphendule vuza inyembezi because ingqondo yami isemuva ayikho nasini ngicabanga ukuthi engabe ngizomfika eseyingcolise kangakanani sekukuliphi izinga manje ngiphuma ngoba ngekuseni so kwazi kwafika khona la ngihlala nami phansi ngithi akungisizi ngoba nogogo akekho ubusy naye emajalidini for ukuthi silanje sidlile angivele ngisiyeke isikole ngifunda ugrade 11 la
ithuba lokufunda laphutha kanjalo. Uthake kanjalo ngazoba uma kamama mina ngaphe uma waphenduka wayingane yami kwayimina omzali wakhe manje leli nabukene ayelishintsha mina kwaphenduka kwayimina esengilishintsha yena. Ngizokweqa nje kancane ngamasibomu ngoba ngiyazi la ngijahe khona. Awukhumbule nempintshi yakho yase roundini eyakutshela ukuthi hayibo wefikzo kunama auditions hambo zama. Oh Jesu bayazi abahlala eNtuzuma bayamazi uSticks abahlala lapha eNtuzuma ko 20 ngala engangicula ngakhona ngoba Gumede ngicula ekhwayeni yakhona. uSticks wayomngane wami yabo laba amajita la ahlala ekhoneni nje ahlala eBlomo ekhoneni. Ngenhlazi ngidlula njalo zona ama remarks azowaphosa kumina njalo it's ade yangidelela noma uyangincoma ngalesikhathi ehlale ehlele khona nje nabangani bakhe lapha ya emaromeni ngifunda lapho ePhemsizwe. Athi mnganami yazi ngizothola nama audition phela wena ngiyakwazi wenza le zinto zakho lezi awuhambe nawe uzama inhlanhla lapha mnganami ngithi mina weSticks anginayo imali ngizoyithatha imali yokugibela and uma uyagula ekhaya. Athi hayi mnganami nawo 10 rand ngiyakwazi uyishaya lezi zinto zakho. Lethe ukucula izinto zami. Ngiwuthathe lo 10 rand. Ngingazi ukuthi kanti lo 10 rand ngempela sekuyiwona uyovula impilo. Uyovula impilo kaFikile. Uthi wena uSticks ukukhumbuza ngisho ekseni ngosuku lama auditions. Ekseni wafika wanqonqoza wathi mbaphela mfethu nje ngiyakutshengile nje kanti ubuye 10 rand wami wenze njani ngitshele ngene lo 10 rand ngathi gibela uhambe uzama inhlanhla lapha yana. Mhlawumbe ungawina nje isikhokho sami. Ngibona uSticks serious. Ngivuke ngigeze umanje njengokujwayelekile ngigeze umanje ngigeze usisi wami ngalela ngasengigeza mina ngisaya esikoleni sengiyobamba ulayini ePlayhouse. Mangifika ePlayhouse ngubambe lo line mhlawumbe ngangunumber 160 kwa ulayini osuka eworkshop le ama audition lakhona kukhona abalale khona sizanele. Ngafika nginamahloni noma ngimekulayini uyazi ngiyazinyeza ngiyazibona nje nendlela engigqoke ngayo ukuthi ngathi ngiyabonakala nje mina ukuthi le ntombazane ixakekile nje Nkosi yami lena ngivele kuthi angijike ngibona amantombazane izinga nje amakhanda ngavele ngagonda mina. Mhlawumbe zathi mazithi 1:30 ubabulebo nomunye usisi lebo waseSoul City. Ngingene sizanele ngishaya uvalo swecula ngani. Engicule. Ucula ingoma engayicula ngathi lapha ngi hole nakhona lapha ngi hole nakhona lapha ngi la khona umsawakhe go mlandela wayishaya le ngoma wayizwa ngaphakathi kahle angazi ukuthi yini kodwa into eyayingiphusha mina ithumbu indlala nesimo engisishiye emuva ekhaya ngicabanga lo yamama olele kuyambhede noma ngabe sengikone kangakanani uNkulunkulu ongcwele kodwa uzokhumbula kodwa kuhle ngabe qaqeka kwamafindo phezulu impilo yami ngacula sicula. So I think amajaji babecabanga ukuthi ngikhaliswa umoya ongcwele ofuthi kwangesiyo umoya ongcwele okuyinhlungu. Wawunjengohana eShilo. Nganginjengohana eShilo. Ngangifana nalo mama engizokhulunywa ngaye eBhayibhelini ukuthi wayenesifo somobo kwathi wakabambe umphetho. Ngawubamba umphetho ngalilalanga. Athina amajaji mawuqeda. Wathuleka mhlawumbe kwathi kwaba ne moment of silence mhlawumbe 5 minutes. Bechokekile nabo angazi babechokwe ivoice noma babechokwe indlela engideliver ngayo noma kwenzakala kodwa nje kwaba naleso simo sokuthuleka esincane mangiqeda. Anginamsho imali yokudla khumbula sizanele anginawo nokubuyela emuva lo ngihlala emini yonke la benginaloya 10 rand. Uphushwa yiphupho lesisu nohambo engicabanga ukuthi uNkulunkulu weseliqalile uhambo likaFikile elihlela mina ngingekho aware ukuthi uNkulunkulu wenzani. Safika isikhathi sokuthi kubuzwe imphumela.
safika isikhathi sokuthi kubuzwe imiphumela ngihlela nginovalo nokuthi kusamele ngiyocela kuwa futhi lamajaji omunye u10 ophindele emuva angisayibali yokudla ngenze ngibasukele nje ngoba phela inkinga yabo ukuthi ngilambile makuthiwa the winner is khumbula sizanele kufunakala umuntu oyedwa niba ningangaka siba ama1000 amangaka la KZN bazofuna umuntu oyedwa the star of Soul City oculayo actayo kwathiwa the winner is Fikile Mlomo ngaqhaqhazela ngakhala ngalunga isisu safuna nokungikhipha ngangazi noma ngisukume noma ngixhume noma ngihlale phansi ngagcina ngihleli phansi sinoma ngasithatha usisi ozongisukumisa usisi Nkubulahlwa kusisithando wathi Fikile wena obizwayo sukuma awuwinile nje ukuthi uyacula kahle kuphela kodwa nokuacta acting khona kuthiwa hayi lolu hlelo esibelethisa abantu amaphupho lana ngicabanga ukuthi nomnyango omusha omkhulu wokuthi awu Jehova noma kuthiwa ngingumoni nami ngumuntu ngisenyameni ngisaphila phansi komhlaba kona kodwa khumbula kodwa nami ngikwenzile emhlabeni uzungizwele nje nami kulolu hambo lami olunzima kangaka engingalwazi luyogcinaphi kwaba actayo kwabaphathi kuma agent into ithi I've been kumadluphuthu I've been kwefilimi ethi Inxeba lika mama ngisazoshutha futhi enye ngomhla ka6 Yekusho ukuthini ukuwina lana ngoba ngicabanga ukuthi kwangapheli la manje ubatshela kanjani ekhaya ngoba phela indaba ezinkulu kangaka makumenyezelwa ukuthi uwinile udla umhlanganiso entweni enkulu kangaka ngicabanga ukuthi into yokuqala efikela umuntu ukuthi angibashayele ekhaya ngibatshele ukuthi nazi indaba ezimnandi khumbula ke sizanela ngingafoni ngizobashayela ngani anginamali ngisho yokudla esiswini eye airtime ke ngizoyithatha 3 akho umuntu ekhaya onefoni khona ngithi ngiyafona ekhaya ngizofonela bani umuntu owayazi ukuthi ngiya kuma audition yilo Sticks nayo Sticks akana phone nobabagumede ongasekho emhlabeni nayo Sticks akasekho emhlabeni ubabagumede ubaba owayephethe ichoir iNtuzu uyena yedwa onefoni ngabekezela ngathi no ngizolinda ngizogibela ntambama ngahamba ngathi sithando ngamchazela ijabula ukuthi anginayo imali yokugibela manje ngegoli okokuqala ngizogibela ibhano yokuqala ngizokalela ukuthi kahle kahle kwenzakalani zajika izinto ngifike ngimtshele sizanele uma akasakwazi ukukhuluma kodwa uyangizwa athi ngamashiya anyakazisa amashiya ukukhuluma ukuthi ngiyakuzwa ukuthi uwinile smile kancane ngibona ukuthi uyangizwa yajabula hayike lwafika usuku laseGoli sekumele ngihambe ke manje ngigoli sizanele ngaleza ikhathi umuntu oyesekulela zinga likamali ukugula wayengasalaliswa esibhedlela ngase ngithi njalo uma ngithi ngiyamhambisa kuthiwe hamba nomlaphele ekhaya bakunikeze lawo maphilisanyana amancane nalo muthanyana kuthiwa msizelele ekhaya manje ibhedlela zigcwele ngamuncenga unesi sizanele ngahlala phansi ngathi ngiyacela admit uma nginohambo fanele ngilithathe uzosala yedwa uma uzogeza ubani uzoshintsha ubani wangizwela loya sister wazama imizamo ukuthi azalaliswe uma uze ngikwazi ukuthatha lolu hambo ke ngiyeGoli akasekho emhlabeni babugumede ngiyazi kodwa asimncome ukuthi uyena owakusiza ukuthi akuthwale uhambe ubheke airport okokuqala ngqa ungazi nanokuthi kwenziwa njani ngingazi nokuthi kwenziwa njani engangiqali lapha eairport kuphela ubabugumede wangiqala uma esagula amthathe ngimlande ebusuku amthathe uma amfake emotweni yakhe amhambisa ezibhedlela ebusuku uma equleka enza izinto umzimbo ngithusayo ngilanda babugumede uyena engimaziyo nebugumede avuke ebusuku azolayisha uma sometimes uma nimoto izingane kababugumede bakhona basakhona manje bahlala eNtuzuma ngo20 siyabonga kakhulu siyasalute uma kamagumede yebo wafika eGoli ngafika ke eGoli sizanele uduma ikhanda angazi kwaGoli ngiqala yonke into sithathwe ke iSoul City yosibeka ke hotel lelo kuhlalwe ke abantu baneme nje bayareza abantu labo sasinabo ama province manje sesisibalo sama province number 1 lento ibihamba izwe lonke number 1 so number 1 sonke la sizoqhudela namanje aziculi nganza abantu sizanele ngangishova lo zonke insuku ziyareheza zihappy mina angikwazi nokuxoxa angikwazi nokukhuluma kwakungathi lapha ngomuntu onenhliziyo embi noma othulayo kanti mina ngokwe character yami ngumuntu oyiqinelo iphaphelo oyikhululekele but ngenxa yesimo engangiyiphezulu kwaso ngaleso sikhathi mina
Kwangajwayelekile ungibone ngihleka noma ungibone ngixoxa days. Ngakusasa siya kuma final, akusarehezwa ke manje. Bafona babugumede. Yo, lungishaya uvalo ngibona wayengithengela ubhobhopho omncanyana babugumede ukuthi akwazi ukungixhuma. Afona babugumede athi mayifona ama-final angakusasa ekseni ufone ebusuku ngabobani ngabo 8 kuya ku 9 vele lingishika sizanele mangibona ikholi ngizwe umzimba wami ngathi uyahlukana nami. Ngilibamba vele sengilindile ukuthi okay. Hliziyo wami Fikile relaxa hlisa umoya. Ngithe lo baba kwenzekeni. Umbuzo oqale ngambuza wona. Wathi babugumede angithi uyazazi ukuthi uzokwenzani lapho. Cela ube strong uqine. Usaliswenzela umphefumulo kama uma akasekho emhlabeni. Usishiye namhlanje kuseni ngifonelwe isibhedlela. Yo. Bathi ngiyabonga baba ngizobuya ngikhulume nawe. Ngihamba ngayivalela ngathi inkulu kanti ngakona ngaye. Noma ke yebo eseguli kanjena kodwa mhlawumbe ubusazongisikelela Jehova. Lengane angishiya nayo ngizoyithini? Uzomngcwaba ngani? Ngizomngcwaba ngani ngihleli kumjondolo nezimbobo? Ngizoqala nginyakaze ngithini? Hey. Ngathula ngafihlela amajaji. Kwavuka isibindi ngaphakathi. Kwavuka isibindi sizanele ngakasifazi nami sasiphuma. Ngangikhala ebathroom ngigeza njalo mase ngiphuma kuona amajaji ngiphume Isebusuku uthola le call ekseni ama-finali uthatha isinqumo sokuthi uzovala umlomo awutsheli umuntu ngalendaba. Umuntu ngalento ngoba ngisaba ukuthi mengibatshela sizanele bazovele bangixoxe kuthi uyaphuthuma ekhaya. Ngiphuthuma nani ngoba uzofica ugogo ehlele emakhandleleni kuona lo mjondolo ka1 room. Engitshela ukuthi uyadonate emphakathini donate incwachuma noma kiwe ekhanseleni noma kiwe phikiwephi. Ngiculi sizanele. Kwasekuseni wangena kwi-final. Angena sizanele. Angena. Wathi ungayishintshe ingoma sikhompyutha ngale yangoma owawina ngayo eThekwini. Wathini Fikile? Iphini lapha hale la khona lapha hale la khona lapha hale la khona ngomsa wakhe. Kodwa ngawatsheni lamajaji ngoba azongixosha. Athu manje sengikhaliswa ukuthi umphefumulo usuphumile. Ngacula kwathi wahlala phansi sacula sonke saqeda. Wathi ama-results azokhishwa ebusuku. Safaka koma makeup bakhona saqokiswa yonke lento enziwayo nje kumina kuduma ingqondo nje angi-enjoy lutho ngithule tu angixoxi namuntu. Ngibhekela lenguquko ngedwa nje lenqondweni yami nalenhlizweni yami. Safika Winner is phela siyamazi la nkosikazi obehlala ku1 ngomoda abone izimbobo nomngcwabo wakho usuzochaza isimo sakhe. Mangiqeda ukucula sizanele ngawo 8 lo bese kuthiwa the winner is. Uyawazi amajaji mase zolokuthi the winner is. Hayi. Again angiculeni kushiwe ezinye izinto. Cha the winner is Qagelani. Qagelani. Ngithi nkosami labantu bayazi kodwa ukuthi benzani. But the winner is the star of Soul City is Fikile Mlomo. Yo. Kahlala phansi again. Ngasikhihla. Kunokuthi ngijabule. Ngasikhihla. Sengisikihliswa yini isililo manje ukuthi inkosi ngiyabonga. Wazophendula umthandazo wami uma at least ngizomfihla ngesizotha. Uma wami uzohamba ngecasket naye akezokuhamba ngebhokisi elingenasithunzi noma ngabe bengenalutho bengelutho emhlabeni kodwa ngiyafisa umncwabo wakhe ube nesithunzi nesizotha. Kwathiwa the winner is Fikile Mlomo. Ngangikhala ke ngangibanjwa ke lapho kwathiwa ngihambe ngiyodeliver speech sokubonga. Ngiye nalaphana ngiqhaqhazelela ngikwazi ukukhuluma kwasingithi siyayibhedela kuhlangani lutho. Wesisanene. uNkulunkulu kodwa mesefuna ukuthi into yakhe yenzeke. Ngabonga ngaqina ngabonga ngathi ngiyabonga kokho konke.
ngase ngithi ngiyabonga nangima wami ispirit sakhe lapho sikhona ngazi kodwa nje ngiyabonga ngazi ngibonga uNkulunkulu ngibonga konke ngibonga ugogo isupport angiphe yona engithandazela ugogo wami ekhuleka imini nobusuku Yikhathi ubatshela ukuthi ubonga uma usuyasho yini manje? Ngiyasho ke manje ukuthi uma wami umphefumulo wakhe ulale ngokuthula uphume izolo wahlukana nomzimba wakhe izolo kwathiwa ewolo wonke umuntu wabasethi kodwa futhi Bamanga bayangijabulela bazibuza ukuthi ngithule kanjani nalento ngase ngiyachaza ukuthi bengisaba ukuthi nizongixosha ngabe ngisaqhubeka nama auditions kanti mhlambe le mali sengizoyiwina lani yona ezongisiza ukuthi ngiyongcwaba uma yo yashintsha kanjalo impilo kwaboqala ke ukushintsha kwezinto nempilo kaFikile Mlomo kwaboqala ukuthi umhlaba wazi ngoFikile aphandle kokugula kama nokunqoba kwakho ube nomntwana oke wadlula emhlabeni uthi Fikile ngenxa yesimo sasekhaya ngoba phela mangabe sikhula akumele siwafihla amaphutha ethu ugcina ungena ezintweni kwesinye isikhathi ongakaze uze ucabanga ukuthi uzongena kuzona wangena ezintweni wasithola uthola umntwana omncane wagcina ungena ngisho otshwaleni asikhulume ngalolu daba inhlupheko yami sizanele igcine ingenzisa ezinye izinto ingithathisa amanye ama directions engangakaze ngacabanga ukuthi ngidalelwe nga-end up ngifaka kwi-relationship lapho before umayisho wona kodwa esigula inhlupheko ecabanga emhlabeni ngaqala lapho ngaphephi angicabangi into ukuthi kanti impilo yami injena and iyo caca mhla kanjani ngathandana nomfana ngithi ngizama ukuthi nami mhlambe ngibe right empilweni ngikwazi nami ngithola ukudla ngilale ngidlile nalelo thando lolo was 16 years angeke ungitshela ukuthi uyazi ngothando una 16 ngakhulelwa ngiqeda ukukhulelwa the very same guy engangithandana naye wenkulese lo mntwana wambulala umntwana wami wabona okwanda igama lakhe nginenxeba mina emzimbeni la engikwaze khona because wayazi ukuthi anginamuva anginaphambili vele ngithembele kuyena ngaleso sikhathi so amanxeba enginawo mina nginamanxeba enyameni nginamanxeba engqondweni nginamanxeba enhlizweni that is why umuntu wasemhlabeni mina sizanele angimphenduli noma ngangibiza ngesidakwa noma ngangibiza ngani sengafika kwi stage whereby ngithi uNkulunkulu ngenelela wena isimini sami phendula wena hambo lwabo egcineni kosuku kwathiwa there is no evidence ukuthi umbulele wangaboshwa umfana ngazihila mina ngihamba ngama counseling angihamba ngalutho ngazihila mina ngaqhubeka yinto nje engayazi ukuthi iyi ngadlula ngitshe ngithi ngidlulile kodwa sometimes sizanele ngibone ukuthi khona lezi izilonde ngithi ngidlulile kodwa mase sometimes somewhere somehow ngibuka ibehavior yami ngibuye ngibone ukuthi no ngathi la angidlulile umnyombo walezi zinto obuye uzenze manje ilapha yami wangena ke kodwa Fikile emculweni wafika uFikile wasebenza noZuzimuzi sikhumbula kahle sonke ugijima nabolundi ngalezi ayikhathi ngigijima nabo Zuzimuzi ngigijima no Chiko Thwala ngigijima nomzwakhe Mbuli le enga yami ngayikhipha ngokuthi ngibhale ingoma zonke ingoma zami mina sizanele ngizibhalayo ngizibhala ngoba ngisuke before kulapheka umuntu engimculelayo ngisuke ngizama ukuzilapha mina because lento engiphila nayo ngaphakathi kwami sometimes ngingazi ukuthi ngizoyikhipha kanjani ngizoyenza njani inomthelela even kuma relationship mangizama relationship I last because uthola ukuthi mina engizoba neenga gcina ngihlukana nomuntu noma ngibone ngathi akangithandi ngendlela engifisayo mhlawumbe umuntu right just mina ngi expecte okunye ngoba khona ungakutholanga ohambeni lwami mhlambe ngicine ngizenyeza sometimes kodwa
ngiyambonga uNkulunkulu ngoba emculweni wami ingoma engiyibhalile ezifana noma kunjena nophendula bawo awukho nomphongolo ongenele inyimbezi sengizikhalile kodwa zosulwa nguwe Jehova. Ngiyazi ukuthi lezo ingoma ziyangipholisa ngaphakathi. Ngabhala ingoma ezifana nokuthi Nkosi ngenze ngibaxolele ke manje ngixolele nezimo. Ngixolele kwasamina self ngakho konke okwenzekile nangabe mhlambe kwakwamaphutha ami industry ke manje sengiphakathi khona la engidlale kakhona kwakhona la kuba khona ukungathembeki ngahlomeza ngeindlela eziningi sizamele ku music. Fikile ngifuna ukhulume nomlaleli ukhulume nomuntu omusha othi ngiyalithanda lolu dumo. Ngiyafuna ukungena endaweni endimeni yomculo ngelinye ilanga ngicule. Ubonile njengoba usho ukuthi ubone izinto eziningi odlule kuzona uthini kuyena uma ungathola ithuba lokuthi umyale ngaphambi ukuthi angene ubona nobukhazikhazi bempilo ahlale nebukela kude uthini kuyena mawuse nabazali iphansi mawuse nabazali unethuba lokuzokusiza ukuthi ungasayini izinto ongazi understand uyithole lezo zinto sezijikela wena kanti lezo zinto ozisayinayo zivuna ikhampani azivuni wena. Ukufunda ngicela abafunde qala before benaka ubukhazikhazi bempilo ngoba ubukhazikhazi lobuya abahambi bodwa aqhamuka sekucwebezela kanjeyana uqala kude emuva ephepheni ozolisayina. Kodwa futhi engakusho ungalivaleli ngaphakathi ubizo lwakho ngoba mina nginabantu engibaphilisayo ngohambo lwami noNkulunkulu wami la ngisuse khona. Nginabantu engibaphilisayo ngeingoma engiyibhalayo. Uyabona umkhuleko wami mina mangingasazi uNkulunkulu ngizothina ngivele ngithi noma konje ngiyohlala ngikho noma Empilweni yami ngiyohlala kukonza. Ibona umkhuleko engithi mangingedwa ngithi Jehova sekwenzeke konke kodwa uJehova ngicela ngisize ngiqine. Bathi elokugcina bazalwane qinani enkosini niqine nasemandleni ayo amakhulu. uNkulunkulu ngiyengifisa ukuthi akangenze ngelinye ilanga ngifane noJobe owezwa ubuhlungu ngayo yonke indlela kodwa akazange amjikele uNkulunkulu akazange futhi amthuke uNkulunkulu noma sebethi akamthuke lo uNkulunkulu wakhe. Ngiyafisa ukufana nale yandoda ngoba yama noNkulunkulu khona ohambweni lwayo nzima. Fikile ngesikhathi ngikubiza ngithi woza kulolu hlelo namhlanje ungithumelele ivoice note ekhalayo ebuza ukuthi kodwa sizanele ngobani ngideserve leli thuba mina usho kanjalo. Ngifuna ukwazi ukuthi namhlanje uma uNkulunkulu ubekade umbona ngamehlo emile phambi kwakho ethi ufuna ukuba ngikwenzeleni iphupho lakho ke manje kusuka manje kuyaphambili usudlulile kuzo zonke lezi zinto ubuzothina ukhuluma nami awukhulumi nomlamleli unethuba lokukhuluma noJehova ubuzothi ucelani uNkulunkulu. Sengicela ke manje khona konke angizukuba nakho kodwa engizokucela kuyena. 1 cela ngenze ngiphole. Cela ngenze ngamukele ngiphole ukuthi sekwenzekile ngingabe ngisazijaja kwasamina self. Ngicela ngenze ngiphole ngizixolele kwasamina okokuqala lokho. Okwesibili ngicela ukuhlakanipha ngoba ukuhlakani yibo ophethe umcebo wami. Ngingaba ufikile odumile ngalendlela engidumile kodwa mangahlakaniphile ngisazoqhubeka ngihlupheke ngingabi namali. Kodwa uNkulunkulu mengangipha ukuhlakanipha ngizokwazi ukuthi kulokuhlakanipha phansi ngedwa ake ningibhukheni iyangihlula ngizo noma sengiyiduba ngithi ngiyayisusa ngoba iyangihlukumeza kodwa ayifuni ukuhlukana nami lokucula. Ngicela ningiqashe bazalwane ngicule ngizoyishiya nenamba engitholakala kuyo. Fikile izicelo zakho hayi zamukelekile wema event organizers bahleli bemcimbi einkonzweni imvuselelo ama conference nabo konke nangufikile umntaka Mlomo usecelelwa naye mina ke ngithi hayi asithi ukuthi ukuthole ukusizakala ngoqondo ngoba uzishola wena ukuthi kokunye ukuthi muwenza into ubone ukuthi umsuka ule emuva mhlambe kufanele sibuyele lapha yana ke emuva sikunikeze usizo lokwazi ukuthi
udile nalezi yazimo obukuzona. Sisi siyabonga kakhulu, siyakuthanda kakhulu, sijabule kakhulu ukuthi sinawe, ikhono lakho alipheli, siyalizwa ukuthi lisavutha namanje. Sengijabulela ukuthi ke uthe use studio, ikhona into oyiphekayo. Ikhona into engiyiphekayo sizanele, engakusho nje kumlaleli ekhaya othenga ukudla kwasekhaya. So ukuthi ungibona ngicula kuphi, anginankinga mina ngisuke ngiyosebenza ngiyumculi ngiyumdumisi. Inamba Fikile nika abantu namba. It's 083 535 03 96. Ngicela ukuyiphinda futhi, ithi 083 535 96. Ngiyatholakala, uya WhatsApp, uyafona, uyangibiza, uyangibhuka, uyafaka umnikelo. Lolu bizo phela lumsebenzi kumina, ngiphila ngalo ithandwa zami. Ungafuni ngizocula mahala Nkosi yami. Nango kufikizwe engimaziyo. Fikile siyabonga kakhulu ngala namhlanje abazosizakala namhlanje, siyabonga kakhulu engathi ke ngiyabonga kakhulu sithanda sami, ngibonge nakubalaleli boKhozi FM. Siyafika uNonzebo namhlanje ngizoshiyela yena inkundla kodwa ngisale sengisho nje yilo lelizwe. Hallelujah power. Hallelujah Jehovah. Ayi bambe Fikile. Eke nginibingelele bafethu kuzo zonke indawo la kuhamba kufinyelele khona ama-video. Siyethemba niyithokozele lapho bokuyingxoxo Fikile Mlomo echaza ngohambo lwempilo yakhe ukusukela esuka lapho awayekhulela khona elindelani ukuze finyelele kulo kuzobe kuyangena emculweni nangey'ngqinamba abhekene nazo empilweni ukuthi wayinqoba kanjani. Ngethemba lokuthi kunikhuthazile-ke njengoba lokhu sikuthathe kuhlelo olungena kuKhozi FM olungena njalo uma kwamasonto, lushayelwa umama indlovukazi, umama uZanele Mbokazi, lungena lungabo-9 kuze kushaye o-12. Ungayilalelela lona uma usey'nkonzweni, singamane nathi sikuphutshuzele okunye okwenzakalile kulolu hlelo njengoba kolunye uhlelo oluvuselela kakhulu empilweni njengoba sazi ukuthi eNingizimu Afrika sibhekene nesimo nje esingesihle. Ungakhohlwa ukusubscribe, siyabonga.